bese ngichazile ukuthi i-Illuminati umuntu oyijoyina kahle oqualifyayo nje ukuyijoyina umuntu osuke efundile nomuntu nje osuke ehola abantu ephethe abantu. Kodwa ke futhi nabaculi futhi bayakwazi ukuthi beyijoyine i-Illuminati ngoba abaculi basuke belandelwa ngabantu abaningi. Ngenxa ukuthi abantu babedideke bejela ukuthi wonke umuntu nje osuke elandela uSathane usuke lenkolo ye-Illuminati. Ngike ngakuveza lapha ku part 1 ukuthi ngaphansi nje kwenkolo kaSathane ziningi ezinye inkolo ezikhona. Ikhona ezinye inkolo kaSathane njengoma Freemason, uma Secret Society kanjalo kanjalo. Kuyenzeka uthola ukuthi ungaphansi kwakho umbuso kaSathane kodwa wena awukho kwi-Illuminati. Uthola ukuthi mhlambe ukulento lekuthiwa i-Satanism. Naleyo nkolo futhi inkolo kaSathane kodwa amen. Ubona ngani ukuthi umuntu ukiphi inkolo esigabeni sikaSathane? Ubona ngokuthi ngokwe-Satanism laba nje abasuke besezingeni eliphansi njengokuthi nje wena mhlambe ungabekwa lapho uma ujoin inkolo kaSathane ungabekwa lapha kwi-Satanism. Laba basuke beginqa imonto bencela igazi izinto ekanjalo. Labo ke babesebenzela uSathane nje kugcine lapho abeze ngaceba beze ngaba nalutho, yabona. Bese kuba ama Freemason, bese futhi kuba ama Secret Society. Labo ke bacishe befane ne-Illuminati, ama Freemason nama Secret Society. Labo ke ubabona ngamasani, kunamasani ababewenze uma besuke bekuleyo nkolo leyo. Ngikanekise nje mhlambe mawusuke ubona umdlalo webhola mhlambe egroundini kakhulukazi laba phesheya, uthola ukuthi uzoshaya igoli, mayeqeda ukushaya igoli mhlambe uzothi kanje, yabo. Wena ngithi uyitshela ukuthi ushaya isiphambano samaRoma kanti yena ushaya isiphambano esibheke phansi, isiphambano sikaSathane. Lo muntu loyo usuke uthola ukuthi mhlambe ukwi-Secret Society noma ukwi-Freemason, okuseyizo nazona futhi izinkolo zikaSathane. Kodwa laba bakwe-Illuminati laba basekhundleni eziphezulu uthola ukuthi baphethe njengo president nje kanje. Ibona ke abantu abasuke ke labo ke bekulenkolo ekuthiwa i-Illuminati.